Ngibikelele-ke babukele emakhaya bikelela lapha sikohlelo lethu umgwazelo babukele emakhaya bikelela yona-ke ingwenya edle ezinye ingwenya babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalelwe umfowethu la wathi ucela simsize nangu umuntu adethi uwumngani kuyena esemjikela manje imali ayemboleke yona yebo uyibuyisile kodwa manje uyibuyise yashoda wase wathi ucela-ke singenelele ngoba ile genge le ehluphayo elokishini kahle kahle kusho ukuthi uyam-overpower ngezinye iy'ndlela ngokuthi ubuye amsabise. Okay babukeli-ke ngicela-ke ngingayi ngamaningi ake sinikeleni khona babukeli before sinikeleni khona ngicela ningakhohlwa-ke ukusubscribe ni-like phela. Sanibonani babukeli, igama lami ngingumlungisi. Ngibhalele le show lena ngoba bekade ngidinga usizo. Kukhona umfesi bekade ngiphilisana naye Zwana waboleka imali kumina, imali enkulu nje eyisamba esikhulu ngempela wagcine engayikhokhi ngokuphelele-ke. So ngibhalele le show le ukuthi kube yona enginikeza usizo ngoba bengiyibona nje ey'nkundleni zokuxhumana nakomabonakude. Ngiyabonga. La? Ya ikhona la. Okay. Oh. Ushayise la mfethu. Ngizokufonela manje. Sho yaba. Awuyena-ke lona. Sho mfethu kuhamba kanjani? Sho hamba right. Ya mfethu. Nobani? Mfethu. Hayi. Ukuze sizochaza. Ngizoyima. Cha phela. Nobala. Ehlisa umoya phela nawe mfethu, ehlisa umoya. Yini ungafuni ukuthi usilalele ukuze sizochaza? Okay mfethu mhlambe besingakwazi ukuthi usivulele singene ukuze sihlale phansi sichaze kahle manje yabo lento ukuthi sizochaza la ngaphandle. Ngeza namakhamera bro. Amakhamera Mfethu iwona akhomba ukuthi kahle kahle siwuhlele yabo. I-serious lento esize ngayo mfethu. Asidlali la. Angithi ngilanda king. Uyathanda ukugoleza nje. Yabona lento kade ngisho ukuthi hayi. Ngeke phela uzobhosha. Makuwukuthi alivula igate siyaleqa. Bayashubha labafana la endaweni. Doda makuwukuthi igate alivuli leli gate siyaleqa. Ukuthi babuye bedubule labafana phakathi. Hey. Badubula abangani babo. Hayi woza ndoda sizekubona. Woza ngapha. Ngiyangena. Ningangeni ya. Cha phela ngeke sikwazi ukuma la ngaphandle sikhulume ngalento esize ngayo. Kanti how are you wena? Manje ngifuna ukungena ngenkani. Cha hayi ukuthi sifuna ukungena ngenkani. Manje umuthi sifuna ukungena ngenkani. Asizeni ukuzodlala. Hayibo. Na uJake yebo. Hayibo. Woza mfethu. Ayikabi mfethu siyaxolisa nje kungesona sitheleke kanje njengoba sithelekile la kini. Kahle mfethu la sihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Mina ngingwenya enhlezweni. Ngithemba ukuthi abafethu uyabazi. Ngiyamazi umlungu, ngiyamazi. Okay. Ngowanizela ekhaya for sure nami ngiyamazi. Cha mina ngikwazi. Angichazelanga ngambodi. No, angidingi ubaletha kanjani abantu wena la ekhaya ukuthi bezokhuluma nami ungabachazelanga ngami. Khathele mina. Shothi nina angazi ukuthi mina ngubani. Imake mfethu. Awumancane mfethu. Imake. Siqale la. Ukuthi ubani athina sihlangene nalokho and futhi asinendaba ukuthi ubani. Yabo? Kulongileyo. Thina size ngalento esize ngayo phela. Nifunani?
Angithi-ke ngilinde phela ngiqale ngindlale nami ungazi ukuthi ngubani. You understand? Ngilalela. Okay mfethu sibhalele kahle kahle lo mfethu esihamba naye. Wathi ucela simsize. Unenkinga nawe. Mfethu-ke ngingazi ngiye kakhulu. Yiphi inkinga onayo ngonhlaka? Mfethu lana Chaza udaba. ubafo siphilisana naye ubafo. Okay. Umfowethu nje ngimthatha umfowethu mina. Ngendlela esiphilisana ngayo. Kusho mina Brazo ngishayela iUber yabo. Yeah. So njengoba ngishayela iUber isikhathi esiningi ubafo nginakho ukumthatha nje mahala angayikhokhi imali nami ngingayifuni. Kuyikona mfethu lokho. Ngambuza naye. Yeah, ngoba siyazwana nami nginakho ukumsiza ngempelele njengentwana yami yaselokishini ngiyazi. Okay. Kodwa-ke Brazo kushuthi into eyenzeka lana yabo njengamanje uqhuba bona lobuhlaza bakhe akafuni ngisho umuntu achaze ungena emlomeni usakhuluma. Yini ozoyikhuluma nami ufike namakhamera la ekhaya? Ufuna ngenze njani mfethu ngikhathele mfethu wena. Amakhamera ngiyabona ukuthi iwona azosolva le ndaba le. Amakhamera labantu engihamba nabo abazeli ukuzodlala mhlawumbe awubazi. Wesitabane. Mhlawumbe awubazi. Angithi ngithemba ukuthi niyadubuka. Hayi wesitabane wena. Asinayibhamu phela sina senze njani? Wemfethu. Asinayibhamu thina. Ngicela usilalele ukuthi size ngani la. Sengithule ngilalela. Na-ke Brazo ngoba ngisachaza ukuthi ubafo bengihlezi nje ngomuntu engimthathayo mahala ngoba vele siphilisana naye. Kusho ukuthi-ke kwase kuba khona inyanga la eshoda ngemali ukuthi agibele emsebenzini. Wasefika-ke kumina wazoboleka imali engango 4.7 mangaphosisa. Kuyikona mfethu lo. Ngayiboleka imali kodwa ngakhokha futhi akusasi on phela 4.7 ngakhokha. Okay. Uyabona lana Noma Brazo. ngaphepha nje la ngakunikeza. Angipheki wakhokha yini impela. Wanginikeza u2.7. Wase enginikeza u500. So imali esisele ngakuyena mina bengizoyicela engidingayo u1.5. Uyawazi na mfethu lo 1.5 umfethu awushoyo. Ya ngiyawazi kodwa phela kunento ebesesivumelene ngayo naye. Mase ngizela namakhamera sekuyenye into. Futhi kunenqumo yena seyithatha. Mina ngingekho kodwa mina naye savumelana nina ningekho. Nawe masi. Nawe ngikuvumile bra wami. Wena uxhumana naye lo. Nizona khonjana la ekhaya. Ithini mina? Imake mfethu. Umfowethu lo sifike naye ngobani mfethu ngicela ichaza. Ubafo ufakazi ubafo. Okay. Uyena umuntu enganginayo ngize ngimphushele ubafo. Ufakazi. Yini manje mfethu wena kwangathi umfowethu ngendlela okhuluma ngayo unako ukuzama ukubatracknation. Hayi angibatracknation. Yini iphoma uthi kulo ufakazi yini? Hayi ukuthi angibahashe ngisona isitabane. Imake Lo 1.5 ima mfethu imake. Hayi kodwa lokhu kuzokhokhelwa. Lo 1.5 loyo uzophuma yebo ngiyavuma sakweletana ngithi. Yeah. Isemzini kababa ke lana. Wena kuzokhokhela ke lokhu ke wena. Akukhokhela ukuthini? Wena uzobusungu ngekho phela. Akukwazi ukuthi ungayiphikisa inkulumo yami. Akukhokhela ukuthini? Uyazi nomxoxo. Obabe ngikutshena nje Brazo ukuthi labafana laba ungathi abafana thana lo mfana lo. Angisona isitabane. Uyabona mfethu njengoba ukhomba umuno uza la ngasebusweni bami. Ngicela mfethu ungakwenzi. Mhlambe uma umkhomba yena khomba yena. Nakho. Hayi udlule la ebusweni bami. Angizele ukuzolwa mina la ngizoyicelela imali yami nasemsebenzini semazingixoxa. Yafuneka imali yecash up. Bakuxoshela imali yecash up. Imali yecash up. Uma ngikunikeza lo 1.5 lo 1.5 bazokubuyisela emsebenzini uzosiza phi? Uzosiza phi? Wemfethu lo 1.5 lo uzokubuyisela yini? yini? Uwenza ngayo mfethu indlela bekade siphilisana ngayo mfethu. Usuyabheda manje. imake. Hayi nawe Siphilisana kahle. nawe uyabheka. Ima sibuyele emuva. Mina khona la ngingayitholi kahle hle mhlambe noma mhlambe indlebe zami engazuthi inekhono khona. Khona la uthi wena uzokhokha lo 1.5. Ngizowukhokha kodwa naye uzokukhokhela lokho akwenzile. Ukupha akwenzile ngifuna ukwazi mina. Uyithatha imvumo ukuthi ufike la emzini kababa uzoletha amakhamera
yini Ibona azoyikhokhela uyabona nje labantu ukuthi bayimpi iwona Mase- amakhamera azongisiza azokusiza. Ngikhathele mina wena azokusiza Khathele wena mina Nhlaka ngikhathele wena azokusiza yini bazongisiza azokusiza soyithola le mali Azokusiza. ngicathi sodlala la azokusiza Soke awakunikeze-ke soke sibone Wamfethu. asobona wamfethu shuthi awubazi wena abantu awukazi wababone eyangena umfowethu awukazi wabafanisa ndawo aze ngibafanisa indawo ngibazela hayi sihlangana khuleka nabo. uzobona ngazi ukuthi wena uzosebenza okay mina ngazi wena uzobona lalela nawe futhi lalela-ke mfethu Ayi. ungizwe kahle ngiyezwa okwamanje ngisakhuluma kahle you understand ku-right vele ngoba nami Ngifuna- namadlebe ngiyezwa ngifuna ukuthi sizwaneni kahle angifuni ukuthi le ndaba iphethe nawe kodwa ungizwa ngoba uthi ufuna sizwane kodwa mina ngiyakutshela ukuthi ngiyezwa okay umfowethu angithi uyamuzwa ukuthi ukhala ngani kuwena yebo ngiyezwa okay imali yamfowethu kwenzakalani ngayo ngiyasho ukuthi ngizomnika nini mase sengimnika okwamanje anginawo kwenziwe njani Inyanga yesibili imake le wemfethu wayithatha le imake mali. wo angithi umfowethu uyachaza la ukuthi bese ngahlula ukungibekezelela umuntu wala endaweni inyanga yesibili wayithatha le mali umuntu Yebo. uhola njalo ngomhla ka-25 angithi uyachaza mhlaba kodwa namhlanje imali yami akayikhokhile mhlaba namhlanje inyanga Mhla yesibili le inyanga Mhla yesibili namhlanje. inyanga Mhla yesibili five. ukusalayo inyanga yesibili le wemfethu angithi umfethu uyamuzwa uthini uthi imali ufuna ukuyokhokhela ngayo ini ngifuna ukuhambisa imali kwi-cash up ngihambise emsebenzini imali yes imali iyashoda ngizohola kanjani mina imali ingaphelele nami phela nginomndeni ngomuntu ngiyaphila nami musu ukuyicabangela wena wedwa ngoba wawufika la ekhaya ufika laphana kumina udinga usizo ngakunikeza usizo ngakunika imali noma Manje mfethu ngithatha sengizwe kancane sengiyezwa-ke mina okay ngiyazehlisa-ke ngiyasho ukuthi imali ngizoyikhipha kanti kuphi nina eningakuzwa uzoyikhipha nini isikhona phela okwamanje niyamuzwa ukuthi niyamuzwa lokhu ukuthi uthini lo uthi ngihola nge-25 mhla ka-5 namhlanje ngizoyithatha phi imali inyanga Ngithatha phi yesibili imali? le sengikhathele mfethu kuzomele sicela nawenze ukuthi iplan kube khona iplan oyenzayo kuzomele mfethu. wenze iplan Kanjani? la uzodlala uzobona ukuthi wenzenjani yabona mfethu inkinga la esuke siyenze umfethu uselinde kakhulu imali engakuwena yazi mina ngizokwenzani yazi mina ngizokwenzani yebo ngizokunikeza imali yakho okay nawe kodwa uzokukhokhela lokho okwenzela ilokho mina ngifana hayi soke sibone ngeke ukubone lokho sesiyobona ngeke ngikubone siyotholana uzobuke phezulu wena hayi siyotholana phezulu hayi lalela mfethu ngingabuya nomnini ungabuya nomnini wena kanti uze ngani la kanjani uze ngani wena la uze ngenyawo embili uze ngenyawo embili okay awuhambe ngazo-ke inyawo zakho embili ngisale mina ngikhulume nomuntu engimnako ngoba uhamba uxambukela nje uyaxambukela nje lalela nala ungadingeki khona uyaxambukela mfethu abantu belo labo lalela abelo phela le abayifundela mina ngifundile mina ngisebenzele ey'ndaweni zami lalela sisebenzele asithathi lento oyishoyo leyo ukuthi uzomnika sicela ukuthi angabi ukuthi mhlambe ngoba nilana-ke nina senzizwa niziyeqova yabo mhlambe ngathi mhlambe khona okukhona engasenikwenze mhlambe yabo sengisholo nje nawe nje angisho ukuthi angikusabi kodwa into yenzayo la libele ungifuthela umbombo la le mali aniyazi le mali le ukuthi ngayithatha kunjani le mali yakhe lo mbhemi lo aniyazi angisho ukuthi ngithini ba nawe bafa angisho ukuthi ngithini uyadelela lo fana yamuza uthini njengamanje angisho ukuthi ngithini ngisho wena ukuthi usofaka abantu abangahlangani ukusho khona ukuthi isitabane sengikhathele wena imake mfethu khona lento libele uyisho la ya engazuthi angiyithandi yiba leyo libele uthi kanjani itabane you understand ayi ngithemba ukuthi njengoba sihleli la ungawazi wemeli nyoma ayikho lento oyishoyo ayikho lento oyishoyo yabona uma aniphumeni sivalelane la endlini ngifuna ukubona enye into eh yithi aniphumeni sivalelane la endlini ngifuna ukubona enye into phela nje phela enye into nje phela mina nginsizwa okay imake mfethu mina ngithi akaphumele eminyango sivalelane mina nginsizwa imake kuphume thina eminyango phumani nini angizali ukuzola nonke namakhamereni ngizofuna imali yami mase senze njani sibone ukutsizwa ke ngizofuna imali yami imake mfethu bafo yazi mfethu ngendlela akhuluma ngayo ukhuluma kamnandi
yabona i-language lo ikhulumayo ya. ukhuluma i-language nathi esiyithandayo. Yini ungake uthi awukuvalelwe nami la endlini kubonakala umthetho? Wena kusuhlangana wena uyayifaka wena uyayifaka wena usuhlangana phi ke wena yini ke ethi wena ke awuthanda ukuthi ube khona ngeke phela utomule umuntu ongasiyo usize wakho. Ungasusize wami yabo lento yenzayo la ukucheat. Wena ubize abantu ngoba wena ungisaba mina. Ngifuna imali Ingakho ke ngithi sitabane. Ngifuna imali yami. Cha. Ingakho ngithi sitabane. Ngifuna imali yami. Yabona nje la, yabo la. Silibhexa igama lami uthe la abafana bayadubula wabala abafana ngomfana. Ngingedwa. Wathi labafana bayadubula wabala iningi. Ngibala nalabo ohlala nabo. Ngoba uhambo wena. Wena uzayihokela le ndisho wena. Uhambo wena. Okay. Asoke sibone ba. Ufuna ukubona okay. Okay, yazi nasenze njani. Ungikhokise ba mfowethu. Yazi nasenze njani. Uyazi ngihlala. Angivele ngifone ngithi abayilethe. Angizabona ukuthi uthembele ngani. Angivele ngifone nje ngithi abayilethe le mali. Thembele ngale insizwa lana ezingimisa beyilethe nje le mali bese bathembele ngalezi ibhamu zabo labafana muzwa uthini bayifonela abantu bayilethe kanjani imamfethu angithi mina nginayo mababa relax angithi mina nginayo ungibambeke baba nakanawo amandla ungibambe ubize abantu abanamandla ukuthi angayithola imali afika asebenza lawo mali mina anginayo imali ngizobiza abantu abanayo imali ukuthi bezonikeza nina enamandla angithi noma nje ayikho inkinga singahamba nawe siye nikubona ufike ubatshele ukuthi abasinike imali bese kuba njani kanjani no phela ngithi uthe wenza phone thina sesikunqamulela ukuthi ufone hayi ayishone nikubona hayi ukuya ngaya sofuna imali yami la ukuya ngaya yeah uyazi nawe ukuya imali yami manje yini ezokubamba angisho ukuthi ngithini kodwa ukuya ngaya kodwa ukubuya cha phela yazi wemfethu khona enye into oke empilweni imamfethu khona into engathi uyayikhohlwa ubafu empilweni ukuthi empilweni kune two way hayi wena ungayibuke ngazothi i one way yabo khona i two way wena usuyangisabisa cha mina ngikutshela into angenzeka kumanje wemfethu mina ngikutshela into engenzeka kumanje ngoba lo usulekile naye lo yambo manje ufakazi kodwa uthuli uthuli ngoba vele wena umsabiseni wenze njani mina ngikhombe yini ukhombe lopho funenze njani ngoba uyena umuntu engazana nawe umkhomba kanjani mina ke lalelake mina ukuthi ngiyakwazi angikwazi anginandaba nalokho hayi okwakho futhi nalokho kodwa mina ngithi wena cha phela wena sekumeleke uvukeke phela lobunsizwa lobuthi bukhona kuwena mawusukhonjwa phela enye insizwa kanje nawe phela avukeke lo mtsizwa ade ufuna ade uthi umtsizwa kulokho yaphume nonke mina ngisayini nawe umtsinsila lento ayishoyo vele kuphume wonke umuntu ongensayini yabo lento ayishoyo okay bafesi sicela siphume aniphumeni abaphuma bafethu hayi bangaphuma mfethu imani uthi abaphuma bafethu phela bazophuma angisho ukuthi ngitheni mina kodwa mina yabo ngoba libangala endlini mina madoda anginishi mina yabo kodwa ikhona imali enginayo ngenxa yokuthi ngikwenzela iqiniso ayikho ngibamba ndoda yemfethu yawo ebaba emadoda wethatha mvumo ngithinta obaza abantu thatha mvumo ngithinta obaza abantu thatha mvumo yemababa uba mina ungijwayele yemfethu wena yemfethu ukhathela ukhipha zonke lezi ebaba awumi lana sositabane mina ebaba sositabane mangizwe phela ngizwe into engithinta ebhlungu kanjelo indaba phela yes awukahle unikwe lisenzile awusuke lethana lalela mfethu awusiningi into esize ngayo sambeni ngifuna okay thatha le phone thatha le TV mababa buyelani ngapha okay
into esiyenza manje thatha i-TV Engaphumi le mali. angithi imali yakhe imalini 15 15 baba. so thatha le TV yakubo sithathe labo sofa bakubo sithathe nalamavazi lawa sithathe nalezi ithombe Udubeke nawe. Udubeke nawe. Sobona mfana. okay Ngithi mina wena. Sobona mfana. Wena udubeke nawe nje wena. Uzongithola khona. Mfethu. Kusaphi. asibe siqala siqoqe Awulethe le mali singathatha. Azini ngizokunikeza khona yes yini pho manje asondele eduze ngithi mina angithi ngikhuluma nami Yeah. ngizonikeza khona yes uthathe futhi nefone yes yezwa yini yes Yimi. yezwa yini mfethu miye No phaka. woza mfethu uhlala la mphathi buyihlala phansi Cathi samsaba. khule Sikusaphi la wena. ngizokunikeza yes mababa Suke yini unguze eduze kwakhe ngiyamnika nje ma yini ngiyamnika nje ma unikeza ubafu manje. nayi ke imali ekhona mifuthi Yabona lo fana wenzani? yini akuyona imali akuyona imali Uzoyithatha. yini akuyona imali thatha imali nali foni yakho mi Uzoyithatha. sala uzokukhokhela lokho wena Cela no phaka. obhalka bana imanini kanti imali leyo imali leyo phone malini leyo imali leyo phone leyo awume mfethu awume Fana no. Bela sesikulethela ama-security wena. mababa uhlale phansi aza ngihlala phansi umuntu elibeleze ntishiselwe egazi imalini leyo imalini mfethu leyo 800. okay ukuthi uzothi mayesebuyisa u700 mase umnika ifoni yakhe ifoni yakho yazi into engithandayo ngizohlangana naye lo wena usongasangibambi wena usungasangithinti wena kodwa wena ngizohlangana nawe okay wena mina nawe wena sobonana yini manje mfethu mfethu nako silibele ngidusha bese ngimashisa silibele ngithinti yazi baba Lezi ibhamzene nidukule. Efethu ngalibele ngithinti yazwa baba mfethu Yezwani. miye ngomthinti miye yazwani ngalibele ngithinti lalela yazwa la sicela ayikho into engizoyilalela mangisukuma nangithinta okay lalela la Sabi ndo. lalela la mfethu nawe Saba lezi ibhamzene. angithi wena hey okay mfethu lalela ngoba manje sithatha ngale ngqondo yakho futhi ingqondo engiza ngayo ngithi nani ngizela ngeyena ukuthi nibaningi imali mfethu ifoni leyo athi siyibuke kahle ukuthi iyayiweda in the mali le sisibo icover le engazuthi ithathe khona okunye engisakubona no ngeke ifoni ngazuthi crackini izowushaya nje u700 kanti imalini Kuze nje konke nje okay mfethu ayikabi singayibangi nje lento size singayibanga umuntu ayingeke pho manje uyaphika phela mfethu ayingeke okay phela into engiyenzeke le Shuthi into engiyenzeke le laba sabathatha labo phaka sabathatha khathelo wena uzakhokhela lento yenzayo asambe mfethu asambe yenza yini uyazi asambe asambe uzakhokhela lento yenzayo yes suka la yazwani joyela asambe mfethu umbamba asambe uzakhokhela lento yenzayo asambe yes asambe mfethu papa jeqe asambe mfethu hayi imbucu bo hayi bengizothanda ukubonga la ishow hayi ngisizile ngempela nayo imali nayo nefoni hayi umuntu ujabule nje namhlanje ngizolala ngidle kamnandi kodwa ke nginokusaba lana kuzomela nje nginyamalale la endaweni noma isonto ngoba labafana ngiyazi ukuthi bazobuya bona ngiyathemba ukuthi ishow izophinda ingisize makwenzeka ngibhekana nezinkinga ngoba elabafana laba ebadubula labafana bayinkinga kodwa ke gcina lisolvekile udaba ngizocela ukubonga kwishow umgwazelo siyabonga